Nabamanzi aphuma imbotsheni zomtshezi isiguqo esifulele ngamahlamba sendoda kusuka libumbene lesikhombisa ihora mbukeli nazi indaba wena waza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili kusihlwa nje. Based on saying I'm a captured judge, again, I think the question has no relevance to the report. Inhloko yamajaji esizobeka phansi intambo uRaymond Zondo ushaya indiva umbuza behlonywa wona maqondana nokuthi kungabe besetshenziswa abathile yini ngokwesikhundla sakhe. Labahlukunyedwa bayasho ukuthi sengathi ingayendeka ukuthi labantu baqhamuka emaveni angaphandle ababadi babonakala sengathi ma-Asian. Amaphoyisa sesifundazweni eMpumalanga aphosa imibuzo abantu abangama-95 abadabuka eLibya abebekhosele kanjani okusola ukuthi yokuqeqesha amasosha emasoyi ngaphandle kwase-White River. Inhloko yamajaji esizobeka phansi intambo uRaymond Zondo ushaye indiva umbuza behlonywa wona maqondana nokuthi kungabe besetshenziswa abathile yini ngokwesikhundla sakhe. Lo mbuzo uvela esithangamini besingethwe inhloko yamajaji namhlanje njengoba beyithula umbiko wonyaka u2022-2023 wokusebenza kwabehluleli eNingizimu Afrika. uZondo akafunanga ukugxila embuzweni obubhekiswe kuye ukuthi kungabe uke wasetshenziswa yini ngabathile ngokwezigunya lesikhundla sakhe njengenhloko yamajaji ikakhulukazi ngokomsebenzi awuqhuba ngesikhathi sekhomishana eyabe iphenya ngokuqhwagwa kwamandla ombuso yidlanzana. Based on saying I'm a captured judge, again, I think the question has no relevance to the report we are about today. Biko wokusebenza kwezinkantolo uZondo ubalule okuyizinselele ezigqamile njengokuyizo eyibhekene nesigcawu esikhulukazi sezomthetho sisekelo nalapho ke eveze khona ukuthi ke kubukeka kuzodingeka ukuthi kube nokuchithiyelwa komthetho sisekelo ukuze kubhekwane nezinye zezingqinamba zezinkantolo. In order for it to properly discharge its obligations and perform in an acceptable way, it will be necessary for an amendment to be made to the Constitution so that it is able to dispose of a number of matters without every justice having to take part in every case. Zondo uhlonze nodaba lwenkinga yokucisha kogesi ezweni njengomxhantela ophinde ubambezele ukusebenza kwezigcawu zenkantolo. This increase is also ascribed to logistical challenges, mainly due to the continuous load shedding, which had an adverse effect. Ihlandla likaZondo njengenhloko yabehluleli liyaphela kulenyanga ezokuthwasa njengoba esephuma esikhundleni. Iphini lakhe ijaji uMandisa Maya uzothatha izintambo uma kuqala inyanga uMandulo kuwona lo nyaka. Uhulumeni uthi uhlose ukuthi asebenzise amasu aphosile kanye nobukhulu ubuchule uma esebenzisa imigomo yakhe. Lokho kushiwo yiphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile obethula inkulumo yosuku njengoba namhlanje bekusuku lwesibili kusingethwe ingqungquthela ebizwa ngokuthi yi-3 Decades of Democracy in South Africa. Ingqungquthela ebanjelwe eNyuvesi yaseGoli. Iphini likaMengameli lithi lo mhlangano uzochazwa kahle ukuthi izinto zenziwe. Mashatile uthi icabinet licubungula indlela eziphusile izosiza eqikeleleni ukuthi iyabonakala imphumela. This methodology program director emphasizes the significance of establishing unambiguous targets and a performance metrics followed by continuous monitoring to guarantee the achievements of deliverables. Mashatile ukhulumela ngohulumeni obumbano wathi uholwa izifiso zokuthi likhululeke la kuleli. Our vision, as found in the Freedom Charter, is one aimed at building a society based on the best in human civilization in terms of political and human freedoms, economic rights, value systems, and identity. Iphini likaMengameli liphindela memifundiswa nabezokubusa bebehambela ingqungquthela ukuba kube yibona abahamba phambili ekutholeni isombululo enqinambene ekhungethela kuleli.
Amaphoyisa asesifundazweni eMpumalanga phose imibuzo abantu abangama-95 abadabuke eLibya abebekhosela enkanjeni okusola ukuthi yokuqeqesha amasosha eMasoyi ngaphandle kwase-White River khona eMpumalanga. Iziphathimandla zigasele enkanjeni yokuqeqesha onogada emuva kokuthi umnyango wezasekhaya uzwakalise ukukhathazeka ngeqeqebana labantu bakwamanye amazwe okungenzeka ukuthi basenga ezimithiyo ngesikhathi befaka izicelo zezimvume zokungena kuleli. Kubikwa ukuthi kule ndawo esesimweni esingagculisi beqeqeshelwa kuyo abantu abangumsinso wokuzimilela eLibya abangama-95 kusukela ngoMbasa walonyaka. These are Libyan foreign nationals. 95 of them are here in South Africa. Legally, they are here legally in terms of the documentation, but they misrepresented their application why they are here. Amaphoyisa athi ngenzeka laba besilisa bathweswe icala lokuhlukumeza ngokucansi njengoba kubikwa ukuthi abantu abangaziwa abahlonzwe njengabomdabu wase-Asia basabise umphakathi osaduzane kule ndawo. Benetikhalo etiningi kuchamuka kule la eMasoyi lapho kube nebugebengu lebendekile ene futhi labahlukunyedwa bayasho ukuthi sengathi kungayendeka ukuthi labantu bachamuka emaveni angaphandle ababadi babonakala sengathi ma-Asian. Omunye wabaqondisi basenkanjini wenqabile ukukhuluma nabezindaba kanti uphenyo luyaqhubeka. Elakuleli lisengcupheni yokuthi iphinde iqobuke idubedube ezaqobuka ngoNtulikazi wangonyaka u-2021 ngenxa yokuthi okwaba imbangela yalezo ibhelu namanje akaxazululwa. Lona umbono wekhomishana yamalungelo abantu ehhovisi layo lisesifundazweni iGauteng. Izibhelu zangoNtulikazi ezenzeka eGauteng naKwaZulu-Natal zenzeka ngesikhathi esibucayi kwezomnotho emphakathini yakuleli njengoba izwe lalisabhekene nokubheduka kwe-COVID-19. Kwasungulwa isigungu esodingida lesigameko njengemizamo yokuvikela isimo esifanayo kuba singaphinde senzeke. Nokho ikhomishana isixwayise ukuthi akhona amathuba ukuthi lesimo siphinde senzeke. There's a risk because the causes of that July 2021 unrest, as the VC so articulately outlined them, are still with us. uMadlingozi uthi izincomo ezenziwayo lesigungu azikaze zilandelwe. It's an ongoing culture of impunity in South Africa, and that unless VC we take our institutions of democracy seriously and we implement their recommendations, we won't go where we need to go. Abafundi kanye nezishoshovu zamalungelo bakhala ngongabibikho kobuholi obuqotho. Bathi lokhu kukhubaza imphakathi. Systems of colonial architecture continue to exist even post-colonial life to deprive education avenues the freedom of total expansion and inclusion. So inclusivity is on the downpour. Every person who is living in South Africa has a right to the property at least that they occupy right now. If they have no property whatsoever, they have a right within this many years to have access to that property. We'd be living it in a different system. Umbiko okhishwe ikhomishana eqaleni konyaka uthi ziningi izinto ezaba nomthelela embikishweni eyayihambisana nodlame. Mbukile sathi qowe itolo kanwa wesibuya sizokuphathela udaba oluthe. Siwumphathi waseKenville isifiso sethu ukuthi sithole ugesi osemgangathweni ophezulu ngoba imbangela yokusha kube uwona vele ugesi. Imndeni engaphezulu kwamakholamane yasaladengwane ngenxa yomlilo eKenville icela uhulumeni ukuthi ayihlinzeke ngezindlu. Lelo daba lingesinye sezindaba esobe siphethe uma ngabe sibuye itolo. Asikubingelela sikwamukele imbukeli uma usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi inhloko yamajaji esizobeka phansi intambo uRaymond Zondo ushaya indivu umbuzo behlonywa wona maqondana nokuthi kungabe usetshenziswa abathile yini ngokwesikhundla sakhe. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenza ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola lezi ndaba njengoba zinjalo.
Upinki Veitelingam wophiko lwabaphenyi kwa Vodacom useqinisekisile ukuthi kunemniningwane eshayisanayo phakathi kobufakazi obethulwa ungoti wamaphoyisa ocubungula imininingwane etholakala komakhalekhukhwini kanye nobufakazi obethulwa uyena nobuthinta insolo ezithi kwaba khona ukuxhumana phakathi komunye wabasolwa ngokubulala uSenzo Meyiwa kanye nowayeyintombi yakhe uKelly Khumalo eFosloras. Inkantolo ephakeme esePitoli iphinde yezwa ukuthi amarekhodi kamakhalekhukhwini akwa Vodacom ayashayisana nobufakazi bomhlaziyi womakhalekhukhwini osathatha umhlala phansi uKenneth Lambert Stein owethule ubufakazi bokuthi owabe eyintombi kaMeyiwa uKelly Khumalo kanye nomsolwa wesihlanu kuleli cala uFiso Kuhle Ntuli bafonelana kabili ngo-2014 ngaphambi kokusocongwa kaMeyiwa. Inkantolo iphinde yezwa ukuthi inombolo kamakhalekhukhwini okusolakala ukuthi uNtuli wayeyisebenzisa ukuxhumana nasolwa nabo kuleli cala ibhaliswe ngamanye amagama abantu. From the period of 2011, which then reflects years 2050, which is a generic date, it does reflect under Thandazile Ndwandwe. So it includes the date 18 March 2011 will also include the 26 October 2014, am I correct? 2014, correct. So if I understand these two transactions, it means during that period, this number was in use by Hazen and Thandazile Ndwandwe. Correct. And not Fiso Kuhle Ntuli according to your record? No. Ngokuka Veitelingam amarekhodi wabonisa ukuthi ummangalelwa wesihlanu wafonela ummangalelwa wesithathu uMthobisi Mncube ngosuku wasocongwa ngalo uMeyiwa. uNtuli uthi akaze abeseFosloras ngosuku uMeyiwa kepha wahlangana nomsolwa wesithathu nowesine ehostela laseGeorge Gogh ngehora lesihlanu ntambama ephuma emsebenzini. Imndeni engaphezulu kwama400 sale Dengwane eKenville eThekwini KwaZulu-Natal thungeleka ngomlilo kwemjondolo yayo emasontweni amabili edlule ilangazelela ukuhlinzwa ngezindlu uhulumeni. Kulesigameko sokusha kwale mjondolo kushone owesifazana obeyithwele kwathi ezinye zakhamuzi Izakhamuzi zaseKenville zakha kabusha emjondolo yazo emva komlilo. Umlilo ucekele phansi amakhaya angaphezulu kuka200 kwathi abantu abangaphezulu kuka400 bashona owesifazane onezinyanga eziyisishiyagalombili ekhulelwe. Namuhla iziphathimandla zikahulumeni zinikeze izisulu izinto zokwakha. Bazuthatha ngendlela ngoba ukuthi sihlala lapha etendeni nje bese kube kubusuku obuhlungu kakhulu kodwa manje basezitholile imaterial yonke into siyahamba uqonda. Siwumphakathi waseKenville isifiso sethu ukuthi sithole ugesi osemgangathweni ophezulu ngoba imbangela yokusha kube uwona vele ugesi namanzi nanokuthi sicela ukuthi sisuke la esikhona ngoba le ndawo nje ayisekho kahle. Uhulumeni wesifundazwe unezinhlelo zokwakhela abantu izindlu. Singaqinisekisa wonke umuntu usenayo imaterial, wonke umuntu usetholile ukuthi asizakale. Kodwa uhulumeni unenhloso enkulu yokuthi sibathole indawo ezihlukene kule ndawo yaseThekwini. Kuyiqiniso kodwa ukuthi iThekwini nxa ukuthi leli idolobha elikhulu liba nendawo uthola ukuthi mosoqedile ukubabhalisa abantu njengaseKhonobia nje. Sasizitshela ukuthi mhlambi yo resolve into enkulu kakhulu. Iziphathimandla zithi zibheka izindlela zokunciphisa izigameko zomlilo emjondolo. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Singamashumi-37 izikole esifundazweni iLimpopo isasebenzisa izindlu zangasese ezimgodi. Umnyango wezemfundo esifundazweni uyayichitha insolo zokuthi umfundi kaGrade 2 wasesikoleni Lifatane Primary eButlokwa uwele emgodini wendlu yangasese. Basakhungathekile ngemuva kokuthi umfundi yewele emgodini wendlu yangasese. Umfundi wakwa-Grade 2 bambeke ngaphakathi emgodini wezindlu zangasese kanti uphenyo olungakaphothulwa likhombisa ukuthi lo mfundi oneminyaka eyisishiyagalombili ubedlala ngesikhathi kuvuleka isivalo wase-Eyawa. It was outside at the back where there's a manhole, and the manhole, as they were playing on it, then it broke. Unfortunately, the young one got trapped up to his feet, and he was able to be taken out. So he was trapped, he didn't know
to the manhole. So he was taken out and he rushed to the clinic, and there were no visible scratches as the report comes to our attention. Eminyakeni eyishumi edlule umfundi kaGrade R uMichael Komape wadlula emhlabeni ngomuva kokuwela endlini yangasese esikhungweni sesikolo ngaphandle kwasePolokwane. We are remaining with only 37 schools that needs to be constructed with the new safer or waterborne. In that 37, 29 are under construction. We are remaining with 8 that is on tender. Ngemuva kokubikwa kwalesigameko kulesikole, ithimba leSABC lahlaselwa ngamazwi lingaphandle kwesikolo. Most of us institutions that support democracy, and even the politicians, even the president, we react based on the information. Sometimes we intervene based on the information we received from the journalist. Umnyango uzibophezele ekuqedeni izindlu zangasese ezimgodi ekupheleni kuka 2024. Bakhungathekile abafundi abaningi besikolo samabanga aphakeme iPretoria Girls kulandela izenzo zokucwasa ngokwebala kuso lesisikole. Kumiswe abafundi abayishumi ngeinsolo zokucwasa ngokwebala okumiswa kwabo kuzemva kokuthi kuvele iqoqo labebala elimhlophe elisungulwe enkundleni yokuxhumana uWhatsApp okuyiqoqo elibeka amabala abafundi bebala elinsundu. Sesingundabze kwayo futhi isikole samabanga aphezulu iPretoria Girls ngenxa yezathu engalungile lokhu kuzemva kokuthi kuvele insolo zokucwasana ngokwebala kulesi sikole kunedlanzana labafundi elithintekayo eqoqweni elisungulwe enkundleni ezokuxhumana iWhatsApp okuyiqoqo elibandakanya abebala elimhlophe kuphela nokuyinto eholele ekutheni bamiswe esikoleni abafundi abayishumi nambili. Abafundi abaningi basale bekhathazekile futhi bedidekile. I feel disappointed, you know, like this is very sad, like I never knew, like it's very sad the situation. Akusikho kokuqala lesi sikole siyamaniswa nokucwasana ngokwebala. Ngo-2016 abafundi abambalwa babhikisha ngenxa yokucwaswa kweyino lezimnyama. Omunye umzali uthi yize kwaba khona ungenelela kulolu daba kodwa ayibanga ngako inguquko. I blame the Department of Education because they are just reacting. They are reacting every year to allegations of racism, and this thing is going to be swept under the carpet. Nenhlangano Save South Africa iphawulile. We expected that the solution or the remedy they came with previously will be able to combat this thing from occurring. Umnyango wezemfundo eGauteng ume ekutheni lezi ihlangane nxushunxushu zango 2016. Because we intervene. I mean, and any intervention cannot be saying it's not enough, because now we're going to be coming and putting an emphasis on what we did. Kusenjalo umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng unethemba lokuthi uphenyo lwawo ngalolu daba luzoba nemiphumela emihle nezosiza wonke umuntu esikoleni. Umkhakha wezamafilimu ezwenikazi Afrika iwona mnikazi womsebenzi owenziwa wabantu abaqopha amafilimu. Lokho kushiwo ke umthetho wesimanje. Lokho kudalulwa abahleli bomcimbi iDurban Film Festival oqhubekayo ke eThekwini esifundazweni KwaZulu-Natal. Kuzoboniswa amafilimu angama-92 emazweni angama-50 eindaweni ezihlukene khona eThekwini. Abahleli beDurban International Film Festival bathi sekuyisikhathi ukuthi abaqophi bamafilimu ase-Afrika aqala ukutshengiswa khona kulelizwekazi. Bathi lokhu kuzokhulisa lo mkhakha obhekene nezinselelo njengoba ulazi kubantu njengoba indawo ezikhombisa amafilimu zixakekile ngezibalo zabantu emfimfayo. Lemboni ibhekene nengwadla ngemuva kwemiqathango yesifo iCovid-19 okwadala ukuthi kuvalwe nesinema eThekwini. I think our filmmaking is getting better and better, but the part that I think we're struggling with is that we don't premiere our own content and we don't own the rights of our content. What that means is that we're making our films and African films are having their premieres in Europe or in America. Kusukela ngonyaka odlule le ndumezulu embukisa ama-movie nama-documentary imema abaseBrazil ukuzokhombisa imikhiqizo yabo nabo baphinde bafunda kabanzi ngelakuleli ikakhulukazi njengoba libungaza iminyaka engama-30 lathola inkululeko. It's been an opportunity for me to create films. They are going to address the 30 years of democracy. Lembukiso edonse insuku ezilishumi iphela kuleli sonto.
Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Mbukele sathi gqwe idolo kanti sobuya nomhlahlo wesimo sezulu. Izolo sithi ke mbukela ukuhlehla kwenqama akusikho ukubaleka isuku sayathatha amandla ziyaguqa lapha bese kuphathele zona kusasa asikho thina nezindaba zezulu kuzobe khonnoza kwethu besakaza ngesixhosa thina siyobuya nazo indaba zezulu ngesonto wena usale kahle.